yini efunakalayo umfundisi uthengana ama-mic kanjani bantu besifazane nina niyasebenza nihola imali indodla zeyimali eningi anifundi ukuze naloko nifuna ukuhamba nyele niyokwenza ama-unveiling nitakisha ama-rice abengaka isiphelo kodwa la endlini kaNkulunkulu uma siqalaza nje ukuthi wena imali yakho yenzani la tholakala ukuthi imali yakho ayenzi sanda thola into entsha ke babuncumane ukuthi ngize ngasho ngathi sifanele siyipractice nomphathi umuntu enze iwill ashele ingane zakhe imali namafa nemoto nemizi ayonke into ashiye indodla akashiye indodla mase engashiyelile utho ibandla hayi ke akusho awusekhona ngizwakalile kodwa la ngithi mina umuntu enza iwill ashiyela umyeni wami zomshiyela imoto esu5 ingane zami zoshiyela umuzi lezi ezinye ngizoshiyela 2 million afe uJesu engamshiyelanga ivele le ka2 million isinhla 2 million vele uma usefile usuke ungasashona ngake lapho usuke ungasenahlonipho sethi usefile vele lokho lalelani-ke after 2 years maqeda ungcwatsho sobadedela abazalwane bahamba bese siyasala sikhiphe bathenga utshwala ngemali yakho bathenge yonke into kube ikajekeni house kwehle kwenu kudliwa imali yakho okholwayo hayi bazalwane ibandla sikushiyelani lona uthi mangifa ubana kathatha lokho kodwa ngicela u50,000 wami kwipension yami uhambe uye ebandleni uJesu atholi hawu bazalwane ngayibuka lento ngathi yimpi kufanele abazalwane benze ngenye indlela benze ngomunye plan kuthanje ukubhala nje izinto zakho obani ushiyela nale ndoda yakho ishiyela imali hawu uthi nje kudlula ivike lodwa angene usisa namabele amade esezoba umama la ekhaya adle yona le mali hayi boshiyela uJesu wena imali ngiyacela ingane zami u100,000 nibize umfundisi azosayina nami kwimali yami esengiyisebenzele kanzima uJesu athola imali imali zakho ihliwa abantu abarongo uzofa zivyo njengoba ungazidli angithi unqane ngisho ukuyikhipha wena ukuyodla nje imafini lapha emakempini phuza ikhophi uyanqena yasave ukufa idla nje imali yakho umthinye zonke iy'ngane endlini lalelani-ke 25 namhlanje nyangasi angizobuya late opheka yapheka odla yadle ngoba nginjani mina yodla imali yami engenza njani uthatha kweshumi 10% uthi baba le mali ngifuna ukuyidla nawe ufuna ube woqala oyithintayo uthatha 10% uphonse endlini kaNkulunkulu uqhubeka uhamba uyikhiphe awuhambe uyolala ehhotela wemuntu wesifazane ulale nje usuku olulodwa uginqize wedwa embhedeni uhlezi umpintshwe wamazulu uhlezi umpintshwe yini njalo nje wena impilo yakho ibuqu kodwa uyasebenza ngathi uyakholwa awubutshela uNkulunkulu uthi cha sengikhathele uba wesifazane ogcinazekayo alikuyikhulula manje lapha emelo ini ngomlolala ungaselele lale wedwa nje kufanele uqine uthola ukuthi ubiza umfundisi unamakholwa uthi akuziwe ekhaya kwakhe kuzokwenziwa iThanksgiving kuzokwenziwa iThanksgiving usho uNkabi usespende over 50,000 rezelanda catering team elanda ukudla okuzodliwa lapha na usekhipha imali uthi ubonga uNkulunkulu ngokuthenga ukudla ka50,000 ebe engazanga uthathe u50,000 nangelilodwa ilanga nje uzwa awusenkulunkulu engathenge kudla ngawo ewuletha nje uNkulunkulu uzwa uma kuthiwa kawusenkulunkulu nje unjalo uzwa awuphume engathi ungaphuma ngoba kuthengwe ukudla lo muntu lo akabonga uNkulunkulu lo muntu wenza feeding scheme leyo akikho ukubonga uNkulunkulu akuyona Thanksgiving leyo feeding scheme wondla abantu wena uma usuyichecka ngakithi eKZN lento isuka ku background yabo abantu abansundu lento yokuthi kube lula ukukhipha u50,000 uma uzothenga ukudla abantu badle ungabilula ukukhipha uletha direct to God uyazi isuka ku background yabo abantu abamnyama kumaZulu banalomkhuba abantu ukuthi ahlabe inkabi nje zibo 3 bedle abantu mase beqedile ukudla abesiyasukuma umnumzane athi ngithanga nibize njena bomakhelwane nani imphakathi buse njena ke nizochama nje ke nichame nje kanti akazobonga uNkulunkulu ufuna sizochama unomoya wokuchama nje hayi uthi umoya wokubonga umoya wokuchama lo baba lo ukhuluma kahle la ngomuntu okumele anikele
yabo ukuthi ukunikela esontweni kahle kahle sekuyinto yenkani, sekumele unikele ngengane, yabo makwaziwa nje ukuthi uyakhona ukunikela asikisi noma umuntu osebenza kahle, umuntu mhlawumbe okwaziyo ukuthi ke akhiphe a certain amount of imali ezokwazi ke ukuthi ke yenze something khona ebandleni, kumele wena lokho uhlala ukwenze futhi uzukwenze ngisho kungamele kungavumi ukuthi ukwenze, yabo abantu manje ngabe sezokwazi yini ukwenza imisebenzi yabo noma ama Thanksgiving, izinto nje ezifana nalezo noma imisebenzi emakhaya, ngenxa yokuthi ke ngoba kunebandla sonta kulona kunokuthi wenze leyo nto leyo umsebenzi noma leyo Thanksgiving oyenza, sekuphoqeleka ukuthi ke kube nengxenye manje yemali wena kumele ngabe vele uyihambise enkonzweni. Lento le ibukeka njengobuqola mina ngokwami umbono nje, owami umbono lo, nabanye abantu futhi banawo umbono ofanayo nawo ngqo, yabo lo engiwushoyo, because akuyena umuntu oqala lo engiqalayo kumbona, futhi lento le ikahle kahle eqinisweni iyacika. Yabo lihle nje iqiniso ukuthi ke silikhulume ngoba khona abantu abangakwazi ukuthi ke bayikhulumele kwesinye isikhathi ngoba benqena ke izinye nje izinto ke mhlambe ke emaceleni, kodwa ke kuhle into uyibeke nje kucace ngoba manje kahle kahle izinto ezinjengalezi ziyabonakala ukuthi ziyanda, and lento le sebeyifunde kakhulu kulabafundisi bokufika laba abanye babo abajike bahamba ngezikadalawane la behambe sebegijima noma sebexoshwa yiko ukuthi sebebanje ukuthi benze ubugebengu. Baningi ke abafundisi enibaziyo ukuthi abasakwazi ukuthi ke balo bafanishine kuma branches amasonto abo ngenxa yokuthi bebeqhubha wona lo mhobholo wemali owenziwayo emasontweni njengamanje. Yindaba ngithi umhobholo wemali ingoba yonke into ekhulunywayo nje emasontweni amaningi ke manje sikakhulukazi ayinkonzo lezi nje ezidila kakhulu ke nobuKristu nje, yabo lento yeChristianity, imost yabantu yabafundisi obatholayo khona vele ivangeli lemali into yabo njalo futhi ke kungingeke ngathi ke yimi engibona kanjalo kuphela, yabo baningi abantu even nakule video njengoba kade ngiyibuka nje, baningi abantu abakukhalelayo lokho. Yabona nje icomment yokuqala la kule video le ekade ngiyibuka nje ngoba ngiyithole khona lapha ku Facebook, nansi icomment yokuqala ithi ke I'm super glad I'm not part of this group Christians, it's a shame to God. Yabo ngisho ukuthi uNkulunkulu uyamphilela, umphilela kangakanani noma ke uliphila kangakanani ivangeli likaNkulunkulu, kodwa iqiniso sukungenalo mozuthi wena ke abantu abangakwazi ke ukulokhungana ukwenza imisebenzi yabo ngamandla emali yabo, yabo ukhona umuntu othi ke hayi mina nginganikela ngale nto leyo, kodwa abantu abaphoqeleki ukuthi baze banikele. Abantu bayakwazi ukuthi ke baphe isandla nje leso esiphayo ngekathi upha lapho uphe futhi umuntu oswele khona enkonzweni. Ngicabanga ukuthi kuyinto ke ekumele ngabe vele iyenziwa leyo, nika umuntu enkonzweni ombonayo ukuthi uswele noma even nangaphandle emphakathini wangakini. Asikho isidingo sokuthi kuze kuthathwe isikuqa njengoba lo babesho nje isikuqa sika 50,000, lo 50,000 usuyawuthatha uyokuthi fu lentuzeni. Angani kulo 50,000 uzothola ke nangu umfundisi usesikile, usethenga umuzi ndawo kuphi, uyayibona leyo nto leyo, ngoba abagcini ngokwenza izinto zesonto ngayo leyo mali noma ke ukusiza abantu abasuke beswele vele bayayithatha leyo mali beyozenzela izinto zabo ezipersonal. So nje bamane beyakhuluma ngoba kuyakhulunywa, kodwa angicabanga ukuthi ke futhi yinto nje ngoba akukho navangeli kulento angayikhulumayo, akukho namoya oyingcwele engiubonayo even nakuyena uqobo nje uma ekhuluma ekwazi ukuphimisa amagama afana nalawo. Uthi omunye I prefer feeding scheme because poor neighbors will have something to eat on that day. Enkonzweni something nje esimple nje enkonzweni ukuthi ke kube nosuku la ekuthiwa khona, ake ngithi ke ngoba abantu bayaya each and every Sunday emasontweni, kodwa zincane izinkonzo noma ke amasonto akwazi ukuthi ke ukuthi ngalowo Sunday kuphekelwa ukuthi ke in case kukhona abantu abasuke bengadlile, abahamba bengadlile kwasendaweni, kube khona izingane ezikwaziyo ukuqoqeka zize khona zizodla ngalolu suku. Kukancane usekukancane nje kakhulu kabi, even amasonto abekwenza lokho siyakwazi khona nje nalento ebizwe ngengane ngeSoup Kitchen, yabo leyo nto leyo iqale khona emabandleni ahlukene einkonzweni emasontweni, kodwa manje kuhambe kwahamba yaya ngokuya yashabalala. Uthe makushabalala leyo nto leyo, kodwa manje into esiyibona nje ehambayo nje trenda kakhulu indlela abafundisi bayagqoka, bekumele bagqoke phela onkabi laba ngoba nazi imali ziyaphuma la lekhungeni, yabo. Number 2 imoto, imizi,
yabo umuntu ushaya hayi ushaya ngemizi ehlukahlukene, but then still labantu abanikelayo ibona abangenazo iy'moto, yibo labo futhi ekuthiwa-ke abashiye ngisho imiholo yabo, ngisho kuthiwa unefa kumele ukwazi ukubhala iwili uze include nesonto. Leyo nto leyo mina I feel like nonsense nje, it doesn't make any sense to anyone. Ngisho ngathi uzama ukuyibeka kanjani, ukuyireasonia kangakanani leyo nto leyo, ngcono vele imali yakho yezakho iy'ngane ngithi azidleke leyo mali. Ukuthi zidla kanjani-ke sekuyoba kuzona, ngoba vele usuke ungeke usakwazi ukuyilawula ungasekho. But then ayikho ilento leyo ukuthi-ke hayi wena ngoba naku kanjani mina ngamane nginikele nami uqinisile lo ukuthi-ke uncamela ama-feeding scheme, ngamane nami ngiyonikela ey'ntandaneni ngihambe mawukuthi anginayo ingane nje ngamane ngiyoyibhalisela indaba yey'ntandane leyo mali leyo, because kwayiwona amasonto lawa aseshintshile asefana nje nemisangano esikhathini esiningi njengamanje, ngoba njengoba ubona nje sekwamaqola phela, sekuwubuqola lokhu yabo, direct futhi nje yabo, sebekutshela cash manje ukuthi hey wena letha imali yabo, noma bengeke basho ngodli, kodwa nje lento le ayihlukile nokubamba inkunzi le yabo, ulive inkunzi lo. Wathi kufundela amanye ama-comment noma u5 bese-ke ngikuvalela le video-ke ukuze nawe uzokwazi ukubeka uvo lwakho la kwi-comment section, ngingandi kakhulu. Uthi omunye laphana-ke suthi vele-ke abafundi, kushuthi vele abafundisi yi-scam manje, barobha kuphela lana yabo. Uyiswa kanjani u50,000 kuNkulunkulu, uqonde ukuthi-ke kunikwe wena umfundisi udle bese kuthiwe nginike uNkulunkulu? Kusho lokho phela, because phela umuntu umlawuli wayo le ntozana yili ibandla leli yabo, yibo bona njenge-executive yebandla ukuthi okay sizohlukaniselana kanjani kuwona lo 50,000 yabo. Uthi I don't blame that person who buys a food for 50k. The Bible says bring forth your tithe into the storehouse, so that may be food in the house of God. But how many churches have we seen feeding at the poor? Ile nto kade vele ngiqeda kisho nami ukuthi bekwenzeka ngaphambilini, uthola ukuthi hayi enkonzweni uya enkonzweni uthola ukuthi-ke kwenziwe lelo sobho nalelo rice lelo angabe uphuthu kwenzelwe labo bantu labo abakhona endaweni-ke, noma nje sekuyaziwa vele, especially leyo nto ubuyithola kakhulukazi emalokishini nasemadrobheni yabo. Labantu laba abahlala emgaqweni bathole sebeshaya olayini laphaya ngalezi y'khathi before kungene noma-ke before kuphunywe enkonzweni leyo. Uthi omunye aniyeke abantu-ke benze into abayithandayo ngemali yabo, awusho nokuthi-ke ayisave for the future or their kids, or anike uyise nonina. Futhi akunikelwa esontweni kuphela. There is nothing wrong about Thanksgiving. Anikahle kwayona nje leyo Thanksgiving iyazisho yabo, because uma wenza Thanksgiving usuke uyenzela umuntu omdala yabo. Kunabantu abazali abakudeservayo ukwenzelwa ama-Thanksgiving. Kunomzali owa evuka ingane yakhe iziqede ithola umsebenzi, bese-ke leyo ngane leyo kube yiyona eyenza i-Thanksgiving. Leyo ngane mayikhona ukwenza i-Thanksgiving ibe ingaphansi kwebandla elithile, lelo bandla malibona leyo nto leyo-ke sekuzoba yinto njalo-ke eyi-issue leyo, ngoba naku ingane ayikwazanga ukususa leyo mali noma ingxenye yaleyo mali inikele ngayo ebandleni nje iyisikuqa injalo leyo mali, kodwa mayenza i-Thanksgiving leyo nto ibukeka ngelinyiso. Okay, siyabona ukuthi ubenza isibonelo, but-ke kwasona leso sibonelo asithi shu, ngoba-ke umqondo wale nkulumo siyawuthola ukuthi ungakuphi. Ungasekuthenini ekugcineni kumele kusuke imali iye ebandleni njengoba injalo, ingafiki ebandleni-ke iyini, ingafiki ebandleni-ke iwukudla yabo. Angithi phela ngeke isakwazi ukuthi-ke isebenziseke mayisiwukudla. Yiloko-ke impela-ke okungcono ukuthi-ke kufike manje seyakhethwa yini iminikelo, kanti bakithi sekuyakhethwa ngoba manje khona abangenazo iy'mpahla, khona abantu aba-attenda amasonto abangenazo iy'mpahla. Kwawona amasonto awasayenzi leyo nto leyo ukuthi-ke ecela abantu abangasayisebenzisi iy'mpahla zabo ukuze bezonikela, bezokwazi ukuhambe bona bepha kulabo abangalentuzana. Amasonto nje ama-agents of ilentuzana usathane kakhulu, because manje uma uthatha yabo mina iy'nkonzo engizaziyo kudala bekwenzeka ukuthi kufike esikoleni, uthole ukuthi-ke esikoleni kuzofika abantu kunebandla la endaweni, kuzofika abantu. Labo bantu laba abafikayo esikoleni bazobuza iy'ngane, basebenzisana naso isikole
yabo, bazobuza ukuthi iziphi izingane engathi ziswele la, bevakashela izikole ngokuhlukahlukana kwazo eindaweni lezo ekuhlalwa kuzona. Kusenzeka nje lokho manje, awusakuthuli kwenzeka nanoma yikuphi nje, sekugqwagqwa, yabo. Abafundisi abasazazi nokuthi kanjani bayini, yabo, abasazazi ukuthi bayini, sebenza nje bagcine ngokukhuluma la ku social media. I think enye into futhi eyaletha ke isihlava esimbi kakhulu nje la iyo lento le yokushutha emasontweni, yabo. Wobabona abanye nje kuphefonywa la ke khona abavele bawe kuba ngathi kunomoya isivunguvungu ke besifikile, uyabona kuyaphefonywa, kuya-actwa, kwenziwa yonke lento le, khulunywa amanga, kushunyayelwa amanga, kwenziwa amanga, yizo lezi ikesh kade isho ubhaka. Uthi omunye ke, feeding scheme is far better than giving one greedy person. Akabalwa umuntu emabandleni ongenamali, yilento ndikholwa ngenhliziyo, ndingenamnyango endithi ke ndikhonza kuwo. Ya, ayibo ifocus futhi ukuthi kuphi? Ifocus isekuthenini ke kulabo abakwaziyo ukwenza imali, abanemali. Laba abangenamali akusho lutho ngabo. Yabo, ayikho kushuthi into embi bona abayenzayo. Why kungabanga khona ifocus ibone? Because vele ba useless. Ayikho vele into esingayikhuluma ngalabo bantu, angithi. So khona nalo mama lo engeke ngathi ngayo okhulume ngelento ngendaba yamafa, ukuthi ke emafeni akho wena uzoncamela ukuthi nokuthi khona la akhulume kahle khona, kodwa la athi khona yidle imali yakho usaphila, ungaze ulinde futhi ukuthi uzushona. Okay, ingxenye yemali yakho vele kumele uyijabulise, wenze njani ukwazi na ukuphuma nje ukuyojabula. Lapho ke ngimzwile bekhuluma kahle impela, kodwa nje ulimi lwakhe lithe ukutsheka la mase ekhuluma ngokuthi ke nebandla kumele ukwazi ukuthi ke uhambe ufike ubhalise lapho ukuthi hayi ingxenye ethile iyo yebandleni kanjani. Hayi, nonsense leyo. Ake ngizwe nani bafethu la kwi-comment section ukuthi ke ngempela lesihlava lesi ke sinqamuleka kanjani, or mhlambe yinto abanye bethu ke abayikholelwayo la. If ever ukholelwa kulento le, ngicela ungitshele ukuthi ke ngempela ke ukukholelwa kuyona nokuyenza kokusiza kaphi, where do you benefit ke? Ngabe ngempela uyayibona ngempela lento oyenzayo ukuthi okay fine, iyasiza or isiza abantu, or mhlambe ke ubona i-opposite yalokuthi wena osukuthi uzama ukwenza, yabo. Kulabo bathi nje ayi ngeke thina nje siqale kwakuyiqala le, ngiyacela ukuthi nawe futhi ke la ubeke umbono wakho ukuthi kungani ke ubona ngalendlela obona ngayo. Anyways, thanks for tuning into this video. Don't forget to like this video, don't forget to share the video as well. Danko.